mama jabulani lana madoda. Jabs. Bafana. Winile sihamba siya World Cup. Khuluma nami Jabs. Hey, ngendlela siwine ngakhona siwine kahle fair. Akunabutsotsi, akunalutho. Ngijabule kakhulu ukuthi ngingenile stadium ngatopukela bafana. Nine nimgogogo emakhaya nihlaleleni ningasukumi ninte kutopukela umdlalo. Bogogo basukuma bavonya bathi vuca. Nine nihlele emakhaya. Buka mina ngikhona ngise stadium. Uhlelwe njani? Wena ulele lapho ekhaya. Nafukani bogogo. Bafana stadium. Bafana idlale kamnandi neRwanda. Yabashaya 4-0, 3-0. Oh, naso-ke. Ngiyangeda phela. Uyangeda Jabs. Ngiyangeda. Nangoke niyamove Jabs ithini madoda. Jabs, utiva ujabule nganani? Kusisimo esikhathi esingaka ukuze siyibone le nto yendeke. Yabona ngendlela abafana abadlale ngayo. Nami sengithethe skills ngoba nyalo Saturday siyodlala ePhulukwane. Top 6 kuma mabheka Ntwanesi. Jabs. Siyodlala Saturday. Ngizama Jabs ubashiya njengokhokho na. Stopile lapha. 0-1. Hey, Chinga tapasi. yeah. Ujabs lo madoda siyabonga.